Obhatata amateki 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 obhatata bafresh obhatata eyi ngoba ngizikholiwe nje lo mgaqo inkinga ngoba kuthengwa eyi sorry bhuti wami nanka amateki kahle naskypet ungiwabhole wena amateki amateki adayisayo abathenga abantu abathenga abantu abaphuma abantu abaphuma abantu abaphuma abantu. Awuyayanda. Hawu sawubona unjani kade. Hawu kwangimangaza-ke lokhu. Wena wangucela inqola yami. Ngasho kodwa wena ngazogcina ungowami buka manje sabela nami. Hayibo kahle wena, ngithanda inqola yakho ngithanda wena. Kulula phela-ke lokho. Uma uthanda inqola yami shuthi uthanda mina uqobo. Hayi, angikuthandi mina ngithanda inqola yakho. Hawu kanjani? Kumele ungithande-ke phela inqola yami lesikhuluma ngayo. Ke angazi ke lapho. Hawu wena ungowami uhamba nami manje nale nqola okanye uyasala. Angeke kwenzeke ke lokho. Kulula ke lokho. Uhlukana nenqola yami uyabuyela le kwelakini noma ngiyahamba mina. Manje uyangithethisa? I'm sick and tired of you. Ngikhathele amantombazane Hayi mina ngiyahamba manje. ke phela nami. Oh bhatata makinata amadumba adayisayo. Ba fresh oh bhatata ba fresh oh bhatata. Yini lento oyenzayo? Yini engaka engiyenzile? Yazi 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 ngingafana nedelela nini? Yini lento oyenzayo? Ngiyisokitara mina kuyi. Hey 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 yazi Mina ngiyazidayisela bhuti wami. yazi ngingafana Ngiyazi ukuthi uyayibuza ukuthi sifike kanjani lana, ugitara aze afuna ukushaya udibasi. Lalela-ke ngikulandise. Yazi phela uma ngabe ngicabanga la kuleli sonto leli esizoqala meliphela yabo. Angizwa kodwa. Yebo ngiyakuzwa. Ya. Leli sonto leli sizoqala meliphela nje ngicabanga ukuthi ngithi ukukhipha yabo. Yebo. Ngithi nje uyokushayisa iy'ndawo ey'right. Ngaba kanjani? Hayi ngingakujabulela lokho. Ya manje ngifisa ngabe singaziphi-ke iy'ndawo lapho ungafike ujabule khona. Hayi mina bengingathanda ukuthi nje siye ka-McD. Ngeke sikwazi ukuya kulezo y'ndawo lezo. Besicela ukuza ukuthi ubaba engajabulela ukuthi siye kephi. Hhayi. Bangibize ngobaba mina. Ngibize ngodali. Yebo dali. Ya. Mina ngifuna ukuthi siye kwindawo lapho esizojabula khona sobabili njengoba thina mina nawe sibambisene kule nto yethu. Nami ngingakujabulela. Ya. Mesothola nje amakhamduzi nophuthu. Ikhombe enhle kabi le kuzobe kuhlangene ku-right. Hayi ngingajabula kakhulu. Ya, sojabula nje ngeke sihlale singajabuli khona amakhamduzi. Yazi kunento ade ngithanda ukukutshela yona. Khuluma ngilalela. Yebo, ngithe ngithi ngiyahamba ngiza ngizobona wena. Kwakhona ubhuti ongishelayo. Kwenze njani? Yazi ngithe ngithi Amagunya la khona amagunya khona amagunya. Phekele konke la kubhaka. Hawu. Akusekuhle lokho. Sawubona phela. Kunjani? Hawu, musu kuhamba phela cela ukuchazela khona nengidayisayo la. Cela ungixhasa phela ngiyacela. Bhuti wayo isondele indaba ungadayiseli umi kude. Hawu, awusemuhle wena kodwa usungaze ungihlehlise kanjena. Lento eqala yazi ngeke uzukwazi ukuyimela. Hawu, awukwami. Yazi khona engakudayisela kona okuncane lana wethu. Awu, ubuhle bakho kodwa. Awungikhombise ngibone. Awu, umuntu omuhle kanje kodwa. Ungamthulelani lana? Kaze akukho ke ngizokudayisa lana mina. Uzothandani kodwa? Angathi akukho nje engingamdayisela khona la. Kamenze njani ubaso? Hawu, phela mina ngiyiqhathanzipho lensizwa. Awuthi ngiyisule kuwo. Yazi bhuti iyangixaka lento eyenza la. Hawu, mina ngizokujabulela phela lokhu kodwa ngibuke nginjani manginjena. Ngathi khona okushodayo. Mana sisi wami, umphathi wami ngathi wenze iphutha lana. Kodwa ngicela ume kanje ngiyabuya. Waze wamuhle yezwa, muhle kabi. Mina njalo nginendoda. Hawu mana lapho, ngicela unganyakazi kanjalo ngiyabuya ma. Yeah, Samkelo right. Awusamukelo ngikhuluma nawe nje. Awusamukelo. Semthanda ukuthi ngibe right kanjani emva kokutshela le nto ade ungitshela yona. Usamukela uyazi nje simele ngekhaya. Uthi mina ngisale nobani-ke? Hawu msamukela abazali angiyikhethelanga nami ngiyofunda nkosi yami. Mina ngiyabuza ukuthi ngenze njani masuhamba. Usamukela ifundo lezi. Awusamukelo. Manje semthanda ukuthi ngenze njani? Nkosi yami kumele ngihambe ngiyofunda. Uzokhetha ifundo noma mina? Hayibo, Samukelo. Ngeke wena kusho ukuthi phela ungicabangeli ngeke ungikhethise izifundo mina ukuthi ngihlale nawe. Kumele ngihambe ngiyofunda. Okay, it's fine. Hambe uyofunda ke ngoba uthi mina ngisale ngedwa la. Okay, fine. Ngizobuya. Buya uyaphi? Awuhambi nje, it's odd. Awuhambi. Oh, And then ubani lo? Ngicadlule lapho Ubani ngeke lo? ngisahamba, ngeke ngisahamba. Uyangithembisa Samthanda? Ngiyakuthembisa. Hey, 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 hey. Unamanga nje, unamanga. Waqala ngithembisa u-call back lo my brother. Qala ngithi namhlanje lokhu kade ngithembisa amanzi lapha kubo. Hawu. Yazi kwenzakaleni? Kuphi la? Ndabuzelani ekhaya? Ngifuna ukufika nje lapha kini mhlawumbe ngizoyicelisa amanzi. Kwazi bani mhlawumbe nje ebusuku ngingase ngiqubule ngijombise uthango lakini. Wena bhuti ucabanga ukuthi yonke into nje oyifunayo vele uyithole iza ngepedi mina kwena. Ngathi agagamile. Sofuna ukusekhaya futhi. Hey wena, indaba uthanda ukuzenza wathi ugezi. Wathi ugezi igama lakho? Hayi wena. Khomba kini mfethu lana mfethu. Mngani wami usungijaha. La? Ngizofika ngizoyicelisa amanzi. Fica wena ngini. Awu uzongifica khululeka ngindawo ngingazilwisa mina. Sanibona bhuti. Yebo unjani? Siyaphila bhuti, siyaphila. Sicela uzophuza usiyamtha. Sicela uzophuza amanzi. Ufuna amanzi noma ufuna usiyamtha? Amanzi, amanzi usiyamtha. Amanzi. Yini awukahle wena. Uzibona ukuthi uyiphara la. Hawu bhuti. Hawu kahle bhuti. Hawu. Ucela izinja nje. Izinto ngiyayisaba izinto bhuti. Phela-ke my brother. Wenze njalo-ke le ntombazane, yenze njalo. Pho manje mina ngihlangana naphi? Awumbuzi. Uhlangana phi? Uyahlangana my brother. Uzokwenza isilima na. Yabo nje bethi uyahamba, uzokubambisa udonga. Nami wangibambisa udonga. Udonga lolu ngingalibamba, wangibambisa yena. Wathatha izandla zami wangibamba wenza isilima. Na uzokwenza isilima my brother. Buka nje. Wangibambisa udonga. Inamanga le ntombazane. Wangibambisa udonga lo. Yabona futhi umuntu usendaweni yale ntsha le. Yayazi intsha. Intsha. Ungazi guitar, guitar, guitar. Umuntu ofuna ukuhlonishwa nje. Into ayaziyo ufuna ukuhlonishwa. Akanalutho, akanalutho. Khathele le ntsha le. Intsha. Hey, letha la lefoni. Hey wena, hey, letha la lesigqoko. Ngithi vele emzini ngoba hamba, sekuhamba futhi. Ngadlala ba kodwa ngiwinile ke la. Hey ngiwinile la. Ey kwathi cosololo ngishaya impama. Ekade ngidatshelwa ngey'mpama nami. Hey kade ngidatshelwa ngey'mpama. Ey ngishayile kodwa leya mpama. Hey awuthi sibone ukuthi siyoyidayisele ubani lezi iy'mpahla lezi. Wengwazi. Kangaki kukhuza wena? Noma usuyitshela ukuthi uclever ukhuzeki wena. Awusangilaleli manje. Ngizokukhombisa ukuthi oclever ngibenze njani. Nozala. Thela. Awunawo yakho. Hey, uza la. Awukitara mfowethu apho. Oh, hey, Awufowethu la uyazi. Hey, hey, Awufowethu. hey, Awufowethu. uza la. Awufowethu uza lapha. Ngoba la. Awufowethu. Kangaka ngikhuza wena. Awushwele ngikugidara mfethu Kangaka ngikhuza wena nje. Kangaka ngiyaxolisa nto. Awufuthi futhi letha la lezi zinto. Awufuthi mfethu. Awufuthi mfethu. Ngitshele hey Awubhuti mfethu. Uzofa umncane. Khululeka bhuti. Uzofa umncane mfana. Ngidlale wena la. Fusek. Yazini kodwa kungcono ngoba akekho umuntu ongibonile la. Hayi, tsotsi. Kodwa ngombamba. Ngizwe ngani? Wayifa. Hey, Nceku. Hey, Thini? Sho. Mfowethu. Bese ini manje? Hawu. Phela soka akekho ongazi ukuthi wena uqeda kuginqa ukitara lapha ngeqo. Uthini baba? Yazini fusek ngoba unayo into ozoyisho. Fusek. Nazi izinja bo. Kodwa yazi besingamshaya ukitara. Thini baba? Siba u2. Usuyakhuluma manje. Uza la. Kanjani? Lalela. Yini engaka engiyenzile? Yazi ngingafana nedelela leli. Yini Ngiyisa ukitara mina kuyi. Mina ngiyazidayisela bhuti wami. Yazi ngingafana nedelela nini. Yini into oyenzayo? Yini into oyenzayo? Enganyanyisa ukitara mina. Wena uthi bathi ngiyazidayisela. Wena uthi basi. Wena uthi basi. La ngale mfethu iqhumse kumbi kanjena. Kumbi phela wena kumbi. Manje ikuphi le ndoda? Mana manje Isindo. Ugitara. Asambe sikuyena inyamazane yethu ndoda. Ushaya. Ufuna ngikushaye aphakathi. Ngikushaye ngedilithi. Ngikushaye nge. Hey, Ye wena. Hey. Hey wena. Ozala. Ozala. Sifuna ukugxoba. Ngifuna simshaye. Ngifuna simshaye. Hey, uphi ukurhalasha? Ah, we.